Ya wemamani, ukunayo dudu wemamani, sebaya ngokwanda manje labantu labo omathanda inyomfe laba sebaya ngokuba baningi impela. Hawo bani manje omathanda inyomfe? Awu mamani awubazi nabo omathanda uthuvi labila babiza ngani, babiza ngey'nkonkoni. Oh sengiyabona usho labo ama-lesbian nama-gay nama-bisexual. Hhayi mamana lesingisi lelo langempela umathanda inyomfe umathanda uthuvi lelo ngathi elabo street lelo nalelo ukuthi bayinkonkoni. Hhayi uzoboshwa abayifuni leyo nto leyo ukubizwa kanjalo. Bafuna ukubizwa ngamagama yabo esingisi kuthiwa the-chippy bani bani. Hhayi akukho chippy bani bani la, akukho nabo ma-lesbian no-gay. Labo wonke awedlala ngesikhwebu laba noma okonkoni noma omathanda uthuvi noma omathanda inyomfe amagama abo lawo. Ngeke ukuthi uzobabiza amagama esingisi elinye osilingo. Elinye futhi obani onsimbi edla ezinye labo onyoka edla ezinye onsimbi edla ezinye. Manje ngiyibuza ukuthi njengoba nje khona o-Dogstar no-Women on Top bona babiza kanjani mhlawumbe kuleso simo esinjalo? Hhayi wemamani ngicabanga ukuthi bona kuyafana nje mhlawumbe abasho ukuthi udog bathi men on top ngoba vele phela amadoda lawo amadoda asuke enza lento yawo. Ngiyengizwe kuthiwa kwesinye isikhathi kuyenzeka uma beshaya le-Dogstar yabo lena omathanda inyomfe labo bese mhlampe akuyakhiphe lo munye inyomfe la ubhoko lokulola isisu. Alukhiphe ubhoko alufake emlonyeni ukuthi umunca lokunye komathanda inyomfe aphinde alubuyisele phinde futhi kubuyiswa lona. Ayiqinisile impela umuthi womathanda inyomfe ngiyabona uma kuphinde bafake khona ngapha futhi bilokuzane imbobo yophuthu phinde bafake emlonyeni. Ayi impela yabona omathanda inyomfe impela. Aphinde lo mlomo lo muntu lona aphinde acabuze kulo munye. Imhlolo yona mamani, shilo abantu bangaludla uthuvi labantu ngendlela ebenza ngayo. Kanti banemali-ke futhi omathanda inyomfe isikhathi esiningi basemabhizinisini banemali. Kushuthi le nto yabo yabasebenzela. Yona mamana ngithi manje labo omathanda ngenyomfe babuye benze le nto bo-donation bani bani bona bathatha yabona nayo le nto ngisho ngesingisi i-scrotum bani bani seed le bayithathe-ke boyidayisa kodokotela bese bathola imali enhle bayithathe leyo mali ba-investe mhlawumbe kwi-property noma bayithathe ba-investe mhlawumbe kwezikacedi isizungu entertainment. So ingako umathanda inyomfe labo banemali futhi bahlakaniphile umathanda inyomfe nokuthi umathanda inyomfe nokumele ekufake mhlawumbe emsebenzini noma wenze into ethile ufuna nayo ukuthi uqale ukuthinta inyomfe. Kanti-ke futhi umathanda inyomfe uma kuya ngokuthi umuntu bamsizile noma bajola naye baye bathanda ukumshutha bamvidolaze bese lawo mavidiyo ahlala mhla uxatshwana bese bawasabalalisa-ke bamdestroye. Labantu bazenza iy'boshwa bengaboshiwe futhi baboshwe bengaphandle. Kufana nokuthi bakhothele iveni kahle kahle bacela ukuyoboshwa. Usathane uzishiyele namathupha nje sibona usathane ehamba emhlabeni. Bonke usathane straight le ngeke abantu bekhala behlukumezeka ejele laphana begotshiswa befakwe ilokuzane enyomfe bese wena uthi wena impilo uzikhethele wena uzikhethele ukuba isiboshwa. Hawu umathanda inyomfe babuye bacabuzane phinde futhi athathe induku likamusa ayifake enyomfe aphinde ayikhiphe ayifake emlonyeni. Hayi sis mani yasis yazi ungaphalaza mani abantu labo. Yazi mamani uma ubona umathanda inyomfe ngathi ungathatha izinto uy'fake la endlebeni wenzela ungabuyisi ngoba ungabuyisi uma ubona la bantu ucabanga ukuthi hawu lo muntu lona bekhotha inyomfe lo phinde wakhotha ilokuzane induku kaMose phinda futhi wakhuluma. Hayi
Kodwa phela abantu laba uma bengena ey'ndlini zangasese ezincane abavala amakhala ngoba into abayijwayele vele inyomfe. Kodwa bashisa u-2 litha, ngathi bashisa u-2 litha bawufaka amanzi afudumele bese bawufaka inyomfe benzela ukuthi bathi unweba kancane lokuzinyomfe le. Abanye ngathi bafake nalento le bathi amabhoki le benze ukuthi inyoka kaMose le ithi ukuba namaqhuzanyana ukuze mase ifake imbobeni yophuthu le kujabule kumakhontinyoka lokunye lokhu kujabule ukuthi kuyakitazela.